ubhizi efonini yakhe amaglasi ela. Sengiphuza juice nje ningaqoqi inkosi. Hayibo. Ubudadweni. Akhethiwe lokuphela ukuphuza. Azimathathe lamaglasi lawo ubudadweni. Akekho. Akuyaqala ke lokho. Inkosi sengiphelele umunye akekho. Uvele wadla nje wahamba. Wena inkosi umsebenzi ngihamba kanjani ngobhizi nefoni? Hey, somele hayi. Ngithole email manje. Kuthiwa kumele ngizongenele umgida laphayana ulimela ngazi ke ulimaza uyini kanjani. Mfana. Yiyo le imile. Iyo le. Mawuzo kwenza kanjani mfana ngisahamba? Ayish, mama, somele yakho ukuthi ngihamba. Awungazi ngadumela yazi. Yo, hayi, wena khamba kanjani esikoleni nje? Ngiyafuna bazana manje esikoleni. Shame. Kodwa ngathi umoya nje uya-stress into ngokufunda. Kanti ngiyahlangana kodwa kuyangena la. Shame. Mina nje ngizazi lezi zinto zeni ngabe nje ngiyakusiza ngithi mntanami. Question 6, question 7 ubangene. Manje hayibo, lwena uphi inkosi nisonza khini kahle kahle ngoba kabonakala phela. Ukufika nje. Yo, I'm back. Senguyini. Ayibo, uyafunda la. Good, ngiyakwamela ufunda. Akudlala esikoleni. Lale kodwa ke manje nje umphaphela umtshela ukuthi ifunde usuku ukumazana ufundisa. Akusho lutho lo. Ingane yakudinga phela manje ikhanda limini. Ngiyamkhulumisa uyisinokonje nje akaze aqale kuphi. Akubheke suka ngapha uze ngapha. Lento ngifunda kanzima. Ayikho nje into yakho. Ayikho nje into yakho. Manje la endlini kumele ngihambe ngiye la ngikhona. Ngibuye ngiqoqe futhi ngiyaphuza amajuice kanjani. Ngeze ngiguge yo. Ukukiswa yini lezi zinto ebhedayo? Yazi ingane esinamalungelo. Ukuphuma kuphela ukuyongaphansi. Awukhohlele. Ayikho nje into yakho. Ayikho nje into yakho. Angifuni ukuzolutho nje ngikuke makwenza njani. Uzoyeka. Le ndaba ukuthi lokhu rizina ukukhuluma nawe. Fundisa ingane. Ngiselungisele bakwenu ngise ngomsebenzini. Ngongena ebusuku ke futhi manje. Hayi. Yo, hayi. Songazohlule nje ama hydraulics pho. Izinto ezilula kanje. Ungabhedeli ingane wena. Hey, ungabhedeli ingane owazi wena usaqala kwafuna. Malini? Angichophese ke mfethu. Ungisi ingane la. Hayi. So azenzela wena la. Sikakho la. Ngesophatha wo. Oh, okay. Funda ke statement 16. Hydraulics. Study of machines. Mina me bethe ngifunde kuphela la. Bethe sifunde. Ubani ukufundisa lento le? Yo bona nje uzofundisa into ezingaka. Okay ke yo, ngibone yo. Ethu. Bethe libhayimeli activity. Hayi lokufundisa nje ukuthi ngakufundisa. Asho uma ngingafundisa yo. Okay, just study of mechanical properties of liquids. Okay, yazi ama-hydraulics adila ngabuma pressure, ngabuma thrust so ke like khona ngazothi khona lezi eziliquid nyana yabo eziliquid maybe ngoba yazayo bathi in mechanical properties of liquids. Hey, ngiyacela ukubona ngitshelile waselokishini mina lapha ekhaya umuntu omnyama. Kulthuthi. What's your smile? Yeah. Yazi khona udaba lami engathanda ukuthi ngixoxe nawe. Ngathi udaba olusinje. Kaze yini nga? Ngabe njani nami ushayela baba omncane? Hayibo mama. Ubaba omunye. Nami angeke. Nami ngumuntu. Sekuphelele unyaka manje ngizele babakho. Nami ngiyalidinga uthando njengawo wonke umuntu. Yo, mama nakabuqinisile yazi. Sesithi isikhathi baba hambile and bongihlonipha kakhulu. Kodwa ke mama ke uthole indoda ezosinakekela. Indoda ezosithanda. Indoda mas. Ya, mntanami.
lapho-ke ushaya isikhonkosini phela ubaba lo uyi-engineer mntanami cabanga abantwana bakhe mabathandile banokushaya i-Nike from head to toe. You understand? Yeah, Mama, do what you have to do, Mama. That's my girl. Yo, I'm a night, Mama. Mama, what's in China? Oh, Mom. Okay. Hey, Mama. Yo, I can't wait, Mama. Mandla Zondi, yonke into engiyisho la kumele ingene enhlizweni yakho. Yonke into engizoyisho uzoyenza. Njengamanje ngizokufonela ngifuna ukuthi uze la kami uzongilalela. Yonke into engiyishoyo uzoyenza. Uzozwa ngami Mandla Zondi, uzozwa ngami, uzozwa ngami. Ngifuna uyenza intando yami. Ngiyabiza njengamanje ngithi ngiyakuthanda. Ngifuna ukuthi uyenze intando yami. Yenza intando yami Mandla. Bheka mina ngedwa Mandla Zondi, bheka mina ngedwa. Ngizokufonela manje ngithi uze la. Phuma manje, uphuma ugijima uze la kimi. Ngiyakuthanda Mandla. Uzophuma ugijima uze la kimi. Uzozwa ngami, uzoyenza intando yami Mandla, uzoyenza intando yami. Uzezwa ngami. Yonke into engiyishoyo uzoyenza Mandla, uzoyenza into engiyishoyo. Mandla Zondi, funa ukuthi uzwe ngami. Lo mfazi lo hleli naye akusiyena wakho, yimina umfazi wakho. Bheka mina ngedwa Mandla, bheka mina ngedwa, bheka mina ngedwa Mandla. Mandla Zondi, ngifuna ungizwe la khona. Uthande mina ngedwa Mandla. Mandla Zondi, funa ukuthi uthande mina ngedwa. Hayi mama, funa ukuthi wenzani? Kumele ngiyenze lento engiyenzayo. Kule age le enguyo akekho umuntu engizomthola nginamuntu. Kumele ngiyenze lento engiyenzayo mntanami. Mama, nawe usongathakatha ukuthi uthole umuntu nje. Kuyafuneka mntanami. Kuyadingeka ukuthi ngiyenze lento engiyenzayo ukuze ngizothola lo bamncane wakho nemali. Mama yazi, thakatha mina ezakhangisangeni. Ngikhathele baba. Nkosikazi ngifuna ukuthi yabo la ngikhona. Ngifuna ukuthi. Hayi, awukuphuza baba. Ngiyashisa. Wose lo ngaba le supervisor, abantu ngaba supervisor hayi. So nesikhona. Ana shift nkosikazi. Yazi kodwa nami nginga-understand ukuthi so ngena ama-night kumele offer. Akusaba offer la nkosikazi. Ngifuna. Kwenje. Hayi ngane manje kumele uzofunda kuma university. Konje. Asotshela ukuba ngishafa isikhathi. Uhambile futhi. Baba uyazi Uhambile? uthi ukhuluma ngokuthi uyongenela ngazo umjida wakuphula imeli. Yazi kodwa isikhathi nje sasithola. Baba wathi ngibuze kuhamba kanjani ngokungena endaweni lezoku-apply ngazi ukuthi yini kuhamba kanjani vele ugcina ethobhelise kuphi yini Hayi lo nkosikazi. Mina ngazi uke futhi hamba kanjani vele lokho. Nkosikazi ngisho indaba lengane lena ngisethi. Kodwa kufanele ngebhenki namhlanje. Ngilungisele zamali lezi sasisevile zokuthi ayofuna.
Wazi kwangiyena yazi. Yabona futhi manje uzohamba kahle njengoba usungena. Yabona mina ngithi kodwa masazi ngingathanda ukufundisa ingane zamantombazana. Sengizokwenza nje. Ngoba manje baba. Uzohlala bayenzeni. Nasefike emitha lapho university. Hayi baba awuyekele kuba negative. Ubona ngenkosikazi uSibusisi, yona ngane bengicela ukufundisa. Umfana uyena ozobheka ikhaya. La nginga amantombazana yakufundisa bakuyamitha kuyahamba kuyoqala kushiye imali zethu sencile. Baba. Akwenza umusa phela. Kodwa ngesikhathi yazi baba ingane yakho nje yazilungiselwa iqeqesha. Futhi ngiyamthemba ke lo mntwana yazi. Lo? Ngiyamthemba. Hambi la kusena kuyo ngashona. Hey musho uphindile lo baba. Hayi asinike ithuba bahlulekele uyazi. Phela la senza noba sivile nkosikazi kusenani. Phela lo mntwana no yazi umantombazana ngami. Hayi ake yazi ukukhulungela endaba Nkosi. Zandile. Ukhona yini? Zandile. Wozona. Inhlanhla sifica. Awumela. Yimela. Yesizwe lendaba yakho. Nana, awungitshela kuhamba kanjani kule nto ezenza uzoku-apply esikoleni lesibosisho? University Mama la yo. Tholile isikole. Funeka izinto eziningi. Ngisitholile isikole baba le mara English. Funeka sikhokhe, kufuneka ama-fees. Imali yokuthi Funeka imali. bebangitshela ukuthi Thembeke bebeyithenga. Bebeyithenga 1,500. Baba. Lalela. For incwadi kuphela lezo. Lalela mntana. Yabona imali isetshenzwa kanzima. Yabona la uyakhona manje. Asisilo umdlalo wokugala abantu ugcina incwadi. Se-university la. Akho thisha ngaphambi kwakho. Akho umuntu okulayelayo wedwa. Awufunda ukuphatha. Qinisile. Bona mina ngikusekelile mntana manje. Njengoba ngenza kubhaka lakho. Yabona mina uma ukwafika mntana manye wodwa uzabuza uhlala ekhaya. Hamba usebenza emakhishini. Yafuna yazo. Yathema. Ufune ngani? Ukuhamba uyofunda lapha isitifiketi engisifunayo isitifiketi sokuqeda into oyifundile. Ufundela ingane. Baba siningi izinto emile ngikusifunela kusenzikanile. Mina ngakutshela ukuthi ngifuna ukuba udokotela. Kanti lento lezi lesifasi wena ukuhamba kanjani? Angithi baba mengiphasa kahle esikoleni. Ngiyaphasa bese bengikhokhela bese mina bengikhokhela ngizokhipha imali yokuthi ngikhokhe into. La ngihlala khona nesikolo ngiphinde futhi ngilondle nalekhaya. Sekuningi. Mambo. Umisele ngane yami ufuna ukuqhenya ngawe yazi. Njengomfuyi. Buka manje uthi umsebenzi omuhle kanjani. Ufunda ngana ngiyazi. Asiqaphela aphathi kahle. Ngiyabonga ukuthi ukwazi ukuhlonipha la ekhaya waphila ngomthetho la ekhaya. Awuzaqeda isikole ungamithanga njengomuntu. Ufundele lapha. Lapha nathika mntana. Wengane zethu. Hey, siyazi. Ayi. Umsebenzi lapha. Kanjalo nje baba sisakhuluma into. Umsebenzi. Hey, ulaleli yena uzababa wakho ngane yakho. Wenze lokho akushiye. Hey, awuthini ukuthi ngizakala ngihlale yabo. Yeah. Qala lapha ejeni bese nesiqhubeke namabhobo. Oh, yani. Ngitshele kahle ukuthi ungangifoneli. Don't call me or call me. Uhlala umfazi ngendlela. Manje wona ke baba usukelele endlini ukuthi uzolwa la. Umfazi wami la. Kumele umhloniphe. Akekho umfazi wakho la. Yimi nawe. Sengikhona khuluma into ngikuthini. Ike lo dlala hatrigate mina lo ngikhombile. Noma wena bawangikhumbulanga. Bawangikhumbulanga. Ngicatha ngingama.
Mina ngikhumbule, wena bawakhumbula. Ngikhumbula kodwa. Mina ngikhumbule. Mina ngikhumbule. Mama. Yini ngikhathaza kangangani yami? Mama yazi. Kwenze njani? Mama nathiwa ubaba akayenzanga nje ngoba athuthu uye emsebenzini kutholakala ukuthi akangeke azakhona ukumkhokhela. Mina ngizohlala ekhaya nje kanjalo nje. Hawu nawe. Musukuba nehaba. Ubabokha ngeke aza kuphoxa mntanami. Mina ngizokwenza konke kusamandleni ukuthi uyakukhokhela. Kanti ke futhi njengoba sahleze semsebenzini kanje nami usuyangikhathaza kodwa mina ngizokwenza sure. Kumele ubuhambile ngane yami akukhokhelile. If mama kuphela le big lady bazoyikhansela phela i-application yami. Kuzofana nokuthi nje mina ngizoba umahlalela nje. Ngane yami kodwa nabo kwaze kwashesha boyiveki pause seliqalile vele. Ushonela ngathi yebo. Lento kumele sithathe inyathelo mntana ani. Awuthi umuzi ukuthi seduze nekukhuluma lo ndaba. Akwazi phela ukuthi ungahlala nje. Kumele abakukhokhelile ngempela. Yebo mama ngithola kungena message phela. Hayibo mama. Kwenzenjani? Hayibo mama. Yo. Ufunda lapho wena. Mama. Nje ubaba akayo akakhopha bekuyoba imessage impilo yami bekuyoba imess ngitshela ukuthi akaze kuphoxo ngeke uzondi wami mama he's the best father in this world shame yazi njani yo asangenana naye lo ngikufanele mfana fonise phela ngekuthe amna ethanda aseke lokufona asipheke ukudla uthandayo hayi hamba fridge uza namaveji amaveji bese siqoba yanyama yakhe beef stew sithi amataka henya henya Zondi baba kwami yazi ngibonga ngiqedi ngiyabonga nje angazi ngathini anginawo amagama okubonga yazi uzandile usitholele isikole ujabule kabi lapha ekhona ukuthi babakhe umkhokhelile phela bakade sebalisa mali phela eviki inini ngathi I relax sahle nje sikhuluma yasho ingene message awangazejabula umntwana ngiyafazwana hawu baba kwenze njani manje baba khona nkosikazi kumele sifundise ingane sokwazi ukuthi nathi siseqhakazini kunjalo udinga namantombazane zaphoxa baba yekela ukuba negative hle asithembe ukuthi uzandile ngeke azasiphoxe yazi uyathembakala yena kufana nalo lethemba nkosikazi ungazikhathazike baba malomntwana ungazikhathazi nje wena nje sitshela nje ukuthi ingane yami iyofunda uyakhula manje kumele uhlale phansi bakasebenzele labantwana yabona nkosikazi yami abalingane ngithethele ngizomthatha uma sebengayo lokunzima nami ngibona ingane mina siseqhakazini khona bese sisebenzele ingane ukuthi siphile ngazo mhlawumbe izinto zosikhipha leqiniso sisebenzisa nkosikazi usho kanjani baba njengoba usungena nje kodwa usustress la ekhaya ngiyabona shift ngazi ama shift kodwa ngicabanga ukuthi sebenza kanjani phamba phela usunesikhundla lapha manje kumele ngingena ngiyacabanga ukuthi kumele ngingena because noma sayende manje ngane ziyafunda kumele ngikwazi ukubeda amasafi phinde kudliwe ekhaya futhi mina kumele ngiyitshele baba ukuthi ngizoba ngedwa nje for la ekhaya ngoba phela umntwana uyahamba nawe nje awusenasikhathi nje ungena ekuseni nantambama baba manje bale ngiyana kwasazona hayibo baba umsebenzi wasekuseni nami nasebusuku every day wena off nje
Uphumula nini ngempela? Kusona nimele ngixoxele lamasandi ngoba ngisho kusasa. Uzandile uthathe yonke imali yakho. Hayi baba. Wonke amasiko. Hey man. Yohan. Hey. Zipinto zami. Letha into zami. Relax. Letha into zami. Wena. Uthena nje umthatha kungena next shift. Futhi ngisethile alarm. Boka. Ngomle ngekhaya. Ngingenza breakfast. Breakfast. La. Ngingenza breakfast. Uzongiphatha wena. Uzongiphatha. Ngingenza breakfast ne. Ngiyabuya manje ne. Ngami. Ngiyabuya. Khohlwa mkakho. Sheshe ubuye lapha. Isikhathi somshaya. Yabona isikhathi ubani kodwa manje. Alalela. Nithi mawuna ukhohlwa ngomfazi wakho. Nami umuntu akhona isidingo isikhathi. Relax. Ngiyabuya ngikhangela ubudlanela. Sheshe ubuye phansi futhi. Ngizobuya baba. Yiyo ngiyangibulala wena. Khathana mhlaba. Nkosikazi wami. Usalele mama. Mina nkosikazi ngithi angikwazisi la ukuthi ngizothi mangifuna umsebenzini. Bese ngiqala down ngizafika ethendleni mama yezo. Hayi mama ngiphathe kabi ngithi angikwazisi nje. Uyazi phela ukuthi wena umaqonde nawe manje. Yonke into kumele iqale kuwena office cha. Ngithanda yini mama. Nansi nkosikazi wami. Bye bye. Mandla, Zondi. Ngikhathele ukuba isayithipi manje. Ufuna umthathe ungenza unkosikazi wakho wesibili. Ngikhathele ukuthi ufike la kimi ngokutshontsha. Ngifuna ukuba unkosikazi wakho. Ngifuna ungithande njengoba uthanda unkosikazi wakho. Mandla, ngifuna ungithande njengoba uthanda unkosikazi wakho. Ngithande Mandla, bheka mina ngedwa. Bheka mina ngedwa Mandla. Aku yang nggak bisa nunjukin dia boleh lihat. Okay,
uqale ukudla kwakho ukuthelela okunye kukhona. Ngiyajaza mina phela ngizoba sengenza. Ayo ngidambisa nami. Ngiyaxolisa. Ngihamba ngiqeda. Tholo wani. Ngizodla wena. Idla nje konke nsidalo ukudla konke sithando sami. Angibambile manje umuntu uzofela ngokwenza abantu. Baby, bengincabanga la. Ngibamba usewesikhathi manje ukuthi ungintroduce ngakho khona ngizonova yini ngoba mina sengikhathele le ndaba leyo usulo kusitshonjana. Ngizomqonda umuntu lapha. Phela mina ngijabula sasa. Ngijabulisa impela sithokoza nje. Ngikhuluma nomama usenjena. Kodwa uzomva yini? Manje mekuthi uyanqaba senze njani? Hayi, ngizobela boho. Ulophuma ngapha. Ngizobela nginanje. Ngibona umuntu. Kahle lo. Ngizahamba. Ngibonga ukuthi sihlangane la namhlanje. Kakhulukazi wena mfana ukuthi wazi ukushawa ngomsebenzi wakho. Uphuthuma uze la ekhaya. Kunodaba olubalekile mfana futhi sikhulume ngayo. Yabona lo. Ngam. Thatha isinqumo la. Esenzima kakhulu. Sengikhathele ukuphila impilo yamanga. Uqamba ngani ngithi ngena ama shift. Ngombona lapha ngwakho. Umaqimba ngami. Sengithatha isinqumo sokuthi ngenze inkosikazi wami wesibili. Ina shift la lapho lokungitshela ngayo. Unkosikazi wesibili ina shift le. Iyona na shift le. Sengikhathele ukuphila impilo yamanga. Hayi kunesibindi. Ngixolele ingane zami. Kunesibindi. Doduni lengizwayo baba. Ngisuke ngiyeke umsebenzi wami lengizele nododi lo la ekhaya. Mfana wami, mina ngabe understand wena. Understand baba la. Ayikho into engi-understandayo wena. Ulo udlala ngumama ukuthi ngena ama shift ngihambe ngize ngibuye. La khona ngibuyiswa ile nsambatheka futhi. Mfana wami, ngiyathanda angithandi. Hayibo. Ngiyemvume ngeke nje. Ngizomhlonipha. Ngizomhlonipha umfazi wami wesibili. Ngoba ke ngaka baba wena uzongijikela kanje baba ulethe umuntu esifazane lana ile ngane lena baba into angakwenzeli yona baba ngizongiphoqa Sisimoya. Baba ngithi angeke yenzeke lento. Ngoba kumnike ngaka baba Uzothini? Angeke yenzeke lento. Baba laza ngixolele ngeke mina ngenzele imvume lo Yeah. yena ngeke Khale sami sicathule la. Yazi mama. Yabona la, uwami la. kuzomela ukuthi wena uyakhetha ukhetha ukuthi uhlala nengane zakho noma laba nje ababili nje baba ngikhethe baba usuwangikhipha kanjani umzini wami baba into ezencane kangaka Umuntu akhambe umuntu la. okusala thina siyahamba ngiyethanda noma uthanda thina siyahamba mina ngikhethe baba ngeke angiphumi akuphumele nje baba uyakhetha ukhetha bona noma ukhetha thina if ukhetha bona uzasala nabo if thina ungasikhethi thina siyahamba nje yeke simele idodi nje Hawu khetha baba awungeke. Ngokuqala ngisukela udodi le emsebenzini mina kube ngiyasebenza. ngitshela mfana wami baba nje ayikho nje uzosho ukuthi ukhetha ingane zakho noma ukhetha laba nje ababili khuluma bo baba